abantwana bobusha. Ngicabanga isandla seqhawe ukuthi umuntu owaziwayo ukuthi noma ngabe yini ayenza noma ngabe yini abhekana nayo isuke isinqotshiwe. Kodwa ngibheka ngelento echazwa la kunomcibisholo khona la entabeni nomcibisholo. Umcibisholo uyinento ecijile ngaphambili okusho ukuthi la ufika uhlabe khona ufika ugwaze ekusweni. Okusho ukuthi umuntu omusha ngendlela uJesu amthembe ngayo njengomcibisholo bese benza ngomuntu omusha khona afika hlabe khona gwazi. Ngiyabuza ukuthi wena ngabe khona nokwenzakalayo. Bakucela ngifuna ukufundela uverse 3 kuyona futhi lencwadi. Abantwana bayifa elivela kuJehova. Isithelo sesisu singumvuzo. Isithelo sesisu singumvuzo. Mawuthatha le ncwadi uhamba kulona iBhayibheli uphindela emuva uyobheka la kuJeremiya. Oqala ubheke verse 4. Uthi ngingakakubu ngakwazi ngasenge mdwelisi. Uthi beqhubeka uyaqhubeka futhi uthi khona kunjalo khona into engayenza wena ngakwenza umprofeti ezizweni zonke. Wena kahle hle ungakazalwa kukho into esiyenziwe kuwena. Lento yenziwe kuwena yenzela ukuthi wena uzonqoba, hayi ukuthi uzonqoba lesizwe zonke. Shuthi into ayiphethe iyazeka emazulwini. Inkinga uNkulunkulu akakwazi ukuyisasa into ayiphethe kodwa ungafuni ukuyifuna into ayiphethe. Ngoba kukhona lento eyenzeke ngithi umhlalo ngohlalo ngoqondi. Ngoba khona into ohlala ukuthi kanti le ngayithola ehlane selonke ngayithola senqoba nga zonke izinto. Kodwa lithini izwi lithi njengomcibisholo esandleni. Shuthi ngendlela esalolwa ngayo saze sabonakala njengomcibisholo. Singalawa abanqobayo, singadla njengalawo thina ababekela uqobo. Le nkonzo sikuyona kuze ukwazi uqobo sekuzohlala phansi kuze ukwazi uqobo. Kunombhalo la khona mfundisi isicelo uTimotheo chapter 4 1 Timothy. Yaba umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni enaka umoya abadingisayo nezifundiso zamadimoni. Hallelujah. Zikhona izinto ezibekiwe kodwa inkinga lezinto ezikhona zimekwe phambi kweqhawe. Lezinto ezikhona ziphambi kweqhawe and ayikho into echallenge umuntu engewona umoya. Everything echallenge umuntu is spiritual and nathi siqoba spiritually asifanele sibe physically. Uthi ngakwenza mina wangomqobo and futhi vele singabaqobo and kumele futhi sibone ukuqoba kodwa ngeke uqobo usangakwa ongakwazi ukuya edolweni. Kumele uye edolweni kuzimpi yakhe ungakayini. Sikhona la kunezinto uNkulunkulu ayibekele thina and ayikho into ebaluleke njengokuthi uNkulunkulu ukhuluma umuntu omusha ngothando. Ukhuluma umuntu omusha ngokuhlanzeka. Ukhuluma umuntu omusha ngokukholwa. Mayese khuluma ngokuhlanzeka ngiyayibuza ukuthi ushoxobo liyohlanzeka. Ngikhumbula lapho kuyona uJeremiya ethi ngakugcolisa. Shuthi ukugcwele vele umhlezi bukhona kwena. But into efanele uyenze ukuyibuyisela. Ngaso sonke isikhathi sibuyisele kuJehova. Ngaso sonke isikhathi sibuyisele.
uzukwazi ukuhlabela umqondo lo mqobo lomhlabelo lothi that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and lifted me ngoba njalo uma usesimweni ngenxa yokumkhumbuza izwi lakhe uyapeza ukuphakamisa ngoba uyakwazi communicate ngoNkulunkulu ngeke izwi lakhe mikhombise ngalo umtshele ngalo ukuthi wena Jehova wathi ngeke ukushiye ngeke ungilahla yiko thohlabela amalanga ngamalanga zunguzonke wethembe ngamalanga uJehova wethembekile bazalwane kakhulukazi kubantu abasha ziningi izinto esimelana nazo and uNkulunkulu uthe izolo ebusuku kumina mfana wami